uMandisa Maya ongowesifazane oseqophe umlando kaningi njengejaji waba ngelinye lamajaji esifazane oqala enkantolo ephakeme yase Eastern Cape, waba owesifazane onsundu wokuqala enkantolo yokwedlulisa amacala, waphinde waba iphini likaMengameli wamajaji lesifazane lokuqala. Ngemva kwesikhathi waba uMengameli wamajaji enkantolo yokwedlulisa inqumo zamacala. Uma engaqokelwa njengenhloko yamajaji yesifazane uzobe ngowokuqala ngqa. UMaya wazalelwa e-Eastern Cape ngo-1964, kanti wake wasebenza njengotolika, waphinde waba ngumshushisi wombuso ngaphambi kokuba ingxenye ye-Women's Legal Defense eWashington DC. Ngesikhathi izwe lithola intando yabantu, wasebenzela ikhomishana yokhetho ngaphambi kokusebenza njengommeli, wagcina eseyijaji lenkantolo ephakeme. UMaya wake wabamba njengejaji enkantolo yomthethosisekelo, kanti uyakholelwa ekuthuthukiseni abesifazane. Ngo-2017 wabuzwa ngeindlela zokuguqula umkhakha wamajaji, waphendula kanje. Where do I begin? I think in the judiciary, what we can do in the short term, because there is a shortage of women judges in the High Court, in the SCA, in the Constitutional Court, and in the specialist courts. And I think I gave the same answer last time. There is no shortage of magistrates who are judicial officers right at the coalface of disputes. There are women academics, and I think we have not tapped enough. Esikhundleni sakhe njengejaji enkantolo yokwedluliswa kwamacala, wenze le nkantolo yaba inkantolo esebenza kahle ukwedlula zonke kuleli. Lokho yikho okwenza abanye bacabange ukuthi kufanele uqokwa njengenhloko yamajaji elandelayo. Justice Maya is definitely one of the big contenders. I think, as you rightly point out, we have never had a female Chief Justice. So that might be a weighty consideration. But arguments against her appointment is that, you know, she has been doing such a great job at the Supreme Court of Appeal, and it's only been a matter of about 4 years, and that court could probably benefit more from her leadership and stability, or leadership stability for a while. Ijaji UMaya lizoba ngowesibili ozophonswa imibuzo ngaphambi kwekhomishana ebhekele ezobulungiswa ngesonto lokuqala kuNhlolanja.